Phakathi. Abantu siyaphila nje. Kuyaphela mkhulu. Kuyahlangana la. Angithi Kuyahlangana. la kuyahlangana impela. Kuyahlangana. Senenze ngapi manje namhlanje? Oh, kushuthi ke nje i-total ke ayikho okwamanje ngoba sisebenza nje ngo khala one. Kuyasebenza kodwa. Siyasebenza. Kuba ubani igama? Baba uLibhukudlamini. Wakuphi le ndawo? Wasexhozo eKelisburg. Oh, Kelisburg. Oh. Kuba ufike nini la? Baba la eThishala. Cafe nje. Ufike nini kule mpilo? Ngo-2009. South Africa sicela ukuthatha ithuba sibingelele sibele uMduduzi wamkhwanazi sivela kwenhlangano ithuleleni singapha ke ejele seMaritzburg angihambi ke ngedwa ngihamba nabaka Mpongose Atheni sihamba nobaba uMncwango uzwakele Mncwango Foundation ngiyibona la eskipini aphinde futhi aqhamuke eqembini lepolitiki ithi Action SA yebo ngiphinde sibe khona ubaba umzimba ukhala imali ngapha niyamazi ke imali sesishiye ngaphakathi la kumkhulu uDlamini sibe nomfethu ke novukane ngapha ke sibuya ngaphakathi ingane zakwethu ke kubaba ke uDlamini ngombona ngaphakathi kodwa ke ngicela uqala ngale kubaba uMncwango asiphe ke nayo ukuthi ukuphalo wakhe kuzothini baba angibonge bafowethu nomsebenzi eniwenzayo nje siqale lapho kumina umsebenzi eniwenzayo uyajabulisa kakhulu neshintsha impilo zabantu engicabanga ukuthi nami namhlanje okwenza ukuthi ngibe nani ukubona into eniyenzayo emphakathini ngathi nami angaqhila ngisondele angisho ke namhlanje ukuthi nami ngithe angisondele odabeni kabuDlamini ngoba lungithintile kodwa unta kwalo kufanele ngisho ukuthi akukhona ukuthi njengomholi kumele ngikwathi side ngicabanga ukuthi bakhona obaba uMpongose okumsebenzi wabo uqinisekisa ubulungisa ukuthi biyenzeka okwethu ukusupporta iprocess yokuthi kugcineni kube nobulungiswa ubulungiswa ke nganoma kubani kodwa kumele benzeke udaba kabuDlamini luthinta abantu abaningi kodwa ngicabanga ukuthi sonke sithintwe akushoyo kodwa akekho wazi iqiniso so ke okubalekile ukuthi sifisa ukuthi umthetho ukwazi ukugcineni uvikele labantu laba bacinzelekile uma ukuthi babuDlamini uboshelwe into angayenzanga kuzomela sizame ngayo indlela ukuthi simsize naye aphume akhululeke njengoba basikhulule singaphandle nathi sikhululekile naye ufuna abe namalungelo okuphuma akhululeke yilokho size namhlanje kakhulu kodwa ngicabanga okuningi sibonge mfowethu uMpongose nethimba lakho ukuthi niqhubeke umsebenzi wenzayo nenzela umphakathi siyazi faka nawo ubhizi kokunye kodwa uthe awubela namhlanje ukuthi usize ubaba uDlamini and kade siza abanye abantu ngaphandle nathi ke nje ke siyafisa ukuthi umphakathi uqhubeke njalo uniseke nebhizinisi lakho uliseke futhi apha egcineni ufuneka uphile awusebenzi mahala kufanele ngikusho lokho ukuthi abantu bacabanga ukuthi uMpongose usebenza mahala usomabhizinisi kumele abantu bekusupporte uma benama case abafuna badingela kuona kodwa nje namhlanje okwethu siyabonga kakhulu bafowethu umsebenzi eniwenzayo uqhubeke kanjalo nje uDlamini siyathemba bese khona uMpongose nethimba siyathemba bafowethu uDlamini ukuthi uma ukuthi ngempela ubulungisa buyenziwa naye uyolibona ilanga ehlele ekhaya ehlele nomndeni wakhe siyacela ukuthi abantu behlisa amaphaphu okunye mfisa ukusho nje ukuthi abantu bengavuma ukuqolwa nemndeni ingavuma ukuqolwa ngoba kunabantu sebefuna imali bethi bafuna imali engicabanga ukuthi kuyiprocess njengoba sesiqale siyasiza uDlamini siyosho uma sokudingeka uxhaso okwamanje abantu abangavumeli ukuqolwa kwabantu okugcineni nje bafethu siyabonga kakhulu abantu aba social media akade bekhala kodwa abaDlamini nekamanje siyabakhululeke siphe kwalo daba siyabonga kakhulu Mpongose sicela unika wona ithuba mntaka baba mfethu sizosithatha usibeke mfethu after sesingena ngaphakathi sambona ubaba uDlamini ngibingelela iSouth Africa yonke namaphethelo ngibonga kakhulu baba uMncwango baba uDlamini umfowenu lo ongaka ufike ufake ijazi lemali wavelwa lishiya lonke lapha phakathi siyabonga kakhulu ngizoqale ngibonge nje iSouth Africa yonke isupport ngibonge ama province onke esikakhulukazi la eKZN siyabonga kakhulu izinto ezifana nalezi siyadinga ukuthi uma
kunezinto ezivelayo njengalezi singathuli sisukumele siyiSouth Africa sikwazi ukuthi sisekane futhi nokusekana kwethu noma nokusebenza into ngendlela efanele lokho kwenza ukuthi singazitholi sikwiposition lapho esesigxeka khona i-criminal justice system yethu kodwa esisuke sikwenza sifuna ukuvikela isithunzi se-criminal justice system ukuthi nathi lapho nalapho mesibona ukuthi hayi la ungathi akwambanga kahle ke siphinde singenelele udaba nodaba libhekisiswe simbonile ke ubaba Dlamini la ngaphakathi although ke nilwazi uhlelo lakhona ukuthi bese ngeke singene namakhamera size simshuthe kwenziweni kunendlela yakhona ekusetshenzwa ngayo sa consulta naye yonke information ebesidinga sayithola indeed uyasho ukuthi hayi no kwababhlungu kakhulu icala liboshelwe akaza lenze shuthi nje kwaba khona lapho nalapho ungaboni ngasolinye emndenini into ke yenzakalayo ke leyo ukuthi phela sometimes ezinye izinqumo abantu mebeyithatha uthothi umuntu uthatha isinqumo angasazi ukuthi input yaso izoba kanjani sometimes omunye a realize late ukuthi hey yazi la ungathi ngabahashi so kuyenzeka ke emndenini kungabonwa ngasolinye kodwa ngisho ngathiwa kubonwa ngasolinye izinto ezifana nalezi kubalekile ukuthi sigweme ungenzi into ezogcina isikhipha umphefumulo womuntu ekhaya la nizalwa khona gcina sekubosha umuntu kanjalo izinto nezinto emndenini kuhlalwa phansi ziyalungiswa ulibekileke iside lakhe le story ubaba Dlamini ukuthi waboshwa kanjani kwenzakalani impela usangimaintain ukuthi icala kalenzanga ngicabanga ukuthi ke after sesikhulumile naye sathatha ama instruction sesolandela imigudu efanele yezomthetho sibone ukuthi ke ikuphi la sizakala khona and sixhumane nezinhlaka ezifanele and umphakathi wase South Africa uzoba updated ngoba siyazi ukuthi lolu daba luqalwe yinina lize lafika kuthina nje lisuka kunina umphakathi ukhombisa ukuphatheka kabi kakhulu so ngiyacela ukuthi siqhubeke simeseke ubaba Dlamini kulolu daba futhi akuyena yedwa baningi abantu ababhekene nalolu daba kushuthi nje sekuyisona isikhathi sokuthi uNkulunkulu asebenze ngobaba Dlamini ngoba phela umuntu nomuntu kunejane asuke bekelwe yona ukuthi uyodlula kuyona futhi ukuthi uyophuma kanjani kuyona uNkulunkulu usuke necebo lakhe kunezinto ke thina esingesikwazi ukuyicontrola ezabantu abaphilayo ngoba uJehova uyena osukazi ngiyabonga kakhulu South Africa Mpunga singakudedeli nje futhi ngicela ukubuyela kuwena futhi sithi ukufaka nje mhlawumbe isiyalo mhlawumbe nakubantu abangazi mhlawumbe nomthetho usebenza kanjani singagcini sebona icala ngezinto abazenza ngaphandle because kuningi sezodingala njengamanje so abantu aba-understand siyazi bathatha nge-anger mhlawumbe nawubuhlungu bey'nhliziyo zabo bagcina sebephawula izinto ezirong mhlawumbe ama-social network ukuthi abangasebenzisi izinto njengalezo nathi asikho la ukuzoqhubeka sikhanda i-division emndenini but kunalokho sizolungisa isimo esisibona ukuthi wrong ya lokho kubalekile okuthintayo kakhulu Mkhwanazi ngiyazi ukuthi kunabantu abawomakhelwana abamazi ubaba Dlamini abalwaziyo lolu daba siyacela ukuthi sibe nendlela esizodila ngayo nalo daba kungabi khona abantu abatholakala sebekhuluma inhlamba abantu asebetholakala begxeka ngendlela abagxeka ngayo into ebalekile ukuthi sithi nje justice for uDlamini ukuthi ke lokho kuzokwenzeka kanjani going forward sesiyokuyekela ezinkantolo ngoba izona ezidila nodaba ngendlela efanele ukuthi ngizocela nje ukuthi kungabi khona la sekuthiwa khona sekunabantu abasatshiswayo emndenini noma sekunabantu abanjani izinto zomndeni zinakaliswa umlomo ziphinde zilungiswe ngawo umlomo into esiyifisayo thina njengoba sila ukuthi umndeni wakaDlamini ubuyelane ube nokubuyisana uxolelane ngiyacabanga ukuthi sike salidila nodaba elifana naleli elalifaka uSifiso Shays esamkhipha ngo2013 okwakuthiwa udlwengula ingane yakhe ingane isho ukuthi no ubaba azange angidlwengule isikhulile isindala so into esasiyilungisa lapho kwakukuthi akube khona ukubuyisana between ubaba nengane kube khona ukubuyisana emndenini asizange singene ngenhloso yokuthi sizokwenza ukuthi umndeni uzondane more thina kwethu siSouth Africa asingene ngendlela eright ezokwenza ukuthi kube khona ukubuyisana sikwazi ukuthi sibabone behleli ndawonye uDlamini nodadewabo lo one day uDlamini eseqolile ngoba phela ayikho into engadluli semhlabeni la
yabo ngiyazi ukuthi i-forgiveness i-long process akuyona into ovele uvuke nayo overnight kodwa when times goes on kancane kancane inhliziyo uyayincenga ugcina ujwayela wamukela isimo ngendlela esiyona ngizocela-ke nathi ezabaxhasi badlamini singaqhamuki ngendlela errong ngiyabonga kakhulu. Ngibonga nje kuleyo ndawo abadlamini sengiza ngakuwena nje sila okwethu ngokuzolekela nje umndeni ukuthi ukwazi ukuthi uassisteke kuya phambili. Ngicela nje ukunika nabadlamini. Ngicela ukubingelela ngibonge futhi kwithuleleni nabo bonke abafowethu ababukayo bonge uMpongo se-Atheni ubabuzwakele Mncwangu. Cha nami ngudlamini umzimba okhalimali njengoba seshilo ubaba uMkhwanazi uthuleleni phela sezimbiza ngothuleleni. Cha ngikwiqembu le-MK mina bafowethu. Cha ngizothi nami bafowethu lento ingithintile kakhulu ngase ngithi uma ngabe abafowethu behamba beya lapha nami angasaleli ngaphandle. Njengoba bathe sebekile nobaba uMncwangu ukuthi alikho isayide ezothathwa kodwa ubulungiso obucelakalayo ukuthi benzeke nokuthi ufune phethe kwenzakalile ilokho nje esikushoyo kubhlungu kakhulu kodwa sinethemba ukuthi ngelinye ilanga iqiniso liyovela ukuthi kwenzakaleni. So ke South Africa engicelayo ukuthi asibambaneni bafowethu sibe into eyodwa kuwonke ama-province South Africa yonke sibe into eyodwa sisizane izandla ziyagezana umuntu ngabantu akukho okuningi engingakusho ngiyabonga khona. Vukana bathini neze lokhuluma khuleka ubengela abantu bathini lokhuluma. Nginibingelela nonke emakhaya uMr Pingulo from Mpongo se-Atheni. No udaba esidila nalo udaba olubaluleke kakhulu nodaba oluthinta iningizimu Afrika kakhulu la inyakazisa. So as Mpongo se-Atheni sifuna ukuveza ukuthi we are committed to see lolu daba to the end. Siyabonga kakhulu support ubaba uDlamini ayitholayo niqhubeka njalo nesupport siyabonga kakhulu. South Africa siyabonga nje siyabonga siyacela ukuthi sibambisane lolu daba lababa uDlamini kuya phambili sikwazi nokuthi uvikele futhi nawo umndeni wakhe baba uDlamini singagcina kubona khishwa izithombe zakhe nezefamily yakhe kuma social network because ngeke usize lokho kuyobe kulokho nje sisazofaka upetrol emlilweni. Baba Mncwangu sizivala nje mhlawumbe Nkosi yami kukhona ufuna ukulibeka. Umuntu akabonge nje kakhulu South Africa aphinda abonge kuwena Mkhwanazi umsebenzi owenzayo again. Umuntu akagcizelele lokho ukuthi umndeni asuvikeleni ngoba ekugcineni akumele thina singaphandle sokuqhathi kakhulu kumele siubumbe phekwalokho ngoba eshilo nje uMpongosi ukuthi sokudlule abadlule khona kubhlungu kodwa wonke umuntu ayenziwa amaphutha kuyaxolelwana okwethu ukukhanda uxolo nobumbano kulomndeni lena nomntwana lona okuyena othintekayo siyafisa ukuthi abantu bengamhlukumezi ekugcineni uyena owazi iqiniso nomndeni asithembe ukuthi uyena okhuluma iqiniso futhi nje waziqinisa abantu bengamhlukumezi abantu umndeni awuvikeleke nathi umsebenzi wethu ukuthi siqinisekise ukuthi ubulungisa buyenzeka ekugcineni uma khona officer ukushesha information sicela ukuthi baxhumane nabampongose eAtheni's ngoba njengamanje ibona asephethe udaba siyafisa ukuthi ngoba vele ukuhamba kodaba uma khona evidence entsha evelayo sicela bayinikeze abakwampongose bengabhali social media ikhona ungcono lokho sazi ukuthi na iqoqekile mhlawumbe futhi kufanele kusho ukuthi na abantu abanolwazi ngalo daba bayifaka uphi information ngoba ngicabanga ukuthi abantu ba-end up tempted ukubhala yonke ku-social media ngoba banayo i-platform mhlawumbe engafisi ukuthi ukusho ukuthi one-information engasiza lo daba lo ayifake kuphi. Yes siyabonga kuleyo ndaba Mncwangu siyabonga sesivala nje ngenza kwethu Mpongosi sesiyagoqa sibonga South Africa soyicela ke support okwamanje akukho mbali ngenza ukuthi sesiyayidinga mhlawumbe edingakalayo ukuze ningahambi niqolwa abantu kuthiwa sekukhishwa imali egana ubudlamini okwamanje nje bazosha abameli mhlawumbe sekudingeka imali ukuya phambili but okwamanje nje sila ngokwama-cost ethu esuke enhlizweni zethu ngokunikela nokuzoxhasa ababudlamini kuyoshiwo uma kukhona i-account esikhishwa official ukuthi akulekelelwe la ey'ntweni zomthetho wakhe siyabonga nisala kahle emakhaya. South Africa siyabingelela kuphi nakuphi lana khona nibula Mduduza Mkhwanazi sivela kwenhlangano ithuleleni sinibela singapha namhlanje kwaMpongo se-Atheni
After ke umuntu ethegiwe abantu abaningi ngodaba likamkhulu obevele esejele. Namhlanje ke nami ngithe mangithinta uMpungose sethi noMpungose naye kade sithekwa sinaye. So namhlanje ke sesikhona sizohlangana baMpungose ukuthi sike singene ngaphakathi siyozwa ukuthi ke yini esingayenza senzele ubaba Mpungose. Ngibingelele South Africa yonke namaphethelo. Ngiyabingelela abathandi ba social media, TikTok, Facebook, Twitter, Instagram. Bafowethu inhliziyo zethu zithintekile kakhulu. So namhlanje ke sesize sathi ake sihlangane sibone ukuthi yini esingayenza mayelana nalolu daba. Kodwa ke okuningi sizokuthola masingena la ngaphakathi kaMpungose ya tennis. Ngiyabonga. Ngiyabonga mfethu. Sesikhona impela ke emphakathi South Africa njengokusithega kwethu ake singene ngaphakathi ke siyozwa ukuthi ke thatha sibekaphi nesamlela ngawo omkhulu. Siyabonga. Makazi. Abantu siyaphila nje. Ngiyaphila mkhulu. Kuyahlangana la. Kuyahlangana. La kuyahlangana impela. Kuyahlangana. Senenze ngapi manje namhlanje? Kushuthi ke nje i-total ke ayikho okwamanje ngoba sisebenza nje ngo khala one. Kuyasebenza kodwa. Siyasebenza. Ubaba ubani igama? Baba uLibhukudlamini. Wakuphi nendawo? Wasexhosa eKelisburg. Oh, Kelisburg. Oh. Ubaba ufike nini la? Baba la eThishala. Kasenje nje ufike nini kule mpilo? Ngo-2009. Siyabingelela bakwethu South Africa yonke nje ngokukhulu kuzothoba. Umuntu tuzamkhona azobingelayo sibingelela namhlanje ke singapha ema-office akaMpungose ase-Atheni. Thina ke sivela kwaThuleni Organization. Sibonile udaba likamkhulu ke olutrendayo nje. Nami noma bekuyinto ebengayinakile kakhulu but ke ngize ngasukuma ngoba sengithinta nami umfowethu uVusizwelanga ekseni. Ngithinta nje ku-inbox direct ngithinta ukuthi uthintekile ngalolu daba semnayo ngizoke ngithinta uMpungose ngiyezwa ukuthi ukwalibona udaba kanje ngathi mangimthina noMpungose naye sazongithinta nami ngoba nawo udaba selifikile kuyena lamthinta. Njengabantu ke isimo esikuleya ndawo omkhulu akusona siyasazi siphuma kusona siyabaza umthimba bakhona. Mina ke on my position ngibazi ngibe ngilenzile icala how much more ke kumuntu ongalenzanga icala singabaza umthimba bakhona. So ke sesitheka sisukumeke namhlanje sizohlangana ke neMpungose ase-Atheni sibone ukuthi yini mhlawumbe omkhulu angaleya ngayo kodwa ke indlela yonke ke inzobe yakena ubafo uThabani Mpungose asho ukuthi from here kusuka kuyapi bafo. Ngiphinde ngibingelele abalaleli South Africa yonke namaphethelo. Ngicabanga ukuthi right now ake ngiqale ngicacise la kaMpungose ya tennis ilo firm edila namacala nawo afana nawo lawo. Siphinde sirepresente i-organization yethu ebizwa ngeJustice for Prisoners and Detainees Trust esuke sibheka wona amalungelo abantu abafana nawakho umkhulu uDlamini. So kulo daba lamkhulu lingithintile kakhulu ngiyabona ukuthi abantu abaningi eSouth Africa libalimazile cause ngithola ama message ama inbox ku WhatsApp ku TikTok ku Facebook ngithunyelelwa lona lolu daba. So ngokuthi ke izinto esidila nazo daily ngiyazi ukuthi zibhlungu kakhulu ngoba ithi mayenzeka baningi abantu aba-affectekayo yona lento. Ngijabule kakhulu ke kodwa ukubona iSouth Africa nje yonke isukuma kanje bekhombisa ubuntu bekhombisa ukuthinteka kakhulu ngalolu daba. Bafowethu angeke ngize nginifihlele mekuthiwa udila nodaba lwasenkantolo luyinkinga kakhulu cause the system itself it's against us. So uma ungenawo amandla noma ungenayo imali yokukhokhela abameli ekusuke kumele ubakhokhela ukuze bakwazi ukukusiza udabeni lakho kuba nzima kakhulu. South Africa lento hlezi ngisho ngithi isystem itself nje ayisebenzeli thina esiphuwa kodwa abantu abakwazi ukusurvive ilabantu abasuke benemali ngenxa ukuthi bayakwazi ukuthi bakhokhele abameli abasuke beyiquality nabasezingeni elifanele ukuthi bakwazi ukuthi babasize. So mawudila nodaba lweappeal aliyona udaba oluncane likhosta imali enkulu kakhulu cause mawuqala nje ufuna ama record amkhulu
uthi u-applyela ama-record mhlambe kubuya i-quotation ela ko-30,000 mhlambe 25,000 ama-record asuke equkethe yonke into eyayikade yenzeka mhla kuthiwa kuqula icala enkantolo. Ama-record lawo ama-audio ayalalelwa then mase uyawathatha uwaseka-Gauteng transcriber okuyibona abawa-type-ayo and noma uwaseka-Snella recording okuyibona abantu aba-qualified noma banesitifiketi sokwenza lowo msebenzi. So mase uyisekhona lokho kubalulekile ukuba khona kwawo ama-record ngenxa yokuthi icala melisuka kule nkantolo emgwebile efuna liyodila nabanye abantu ebebekade bengekho mhla liqulwa. So kubalulekile ukuthi babe nawo ama-record abakwazi ukulenza icala ama-record engekho. Step number 1. Step number 2 funakala kube khona imali zokukhokhela o-advocate and kube khona imali esuke ikhokhela ummeli odila necala wonke nje ama-expenses akhona. So when you dealing with the issue ye-appeal abantu nje indlela abangaphansi kwengcindezi ngayo funakala ube nayo nje maybe minimum amount of 60,000 kuya phezulu yabo. So awungitshele ukuthi abantu bakithi nje babehlupheka kangaka eSouth Africa abantu abafana naye umkhulu nabanye nami nawe imali engaka izobe iqhamukaphi kube kungasetshenzwa. So ngithandile ke mengibuka abantu abaningi eSouth Africa bekhombisa ukuthinteka ngalolu daba and nokuyinto ethinta abaningi right now. Istep sokuqala bese ngivele sengisenzile ngike ngaxhumana nabaphathi bejele khona namhlanje njoba ku Sunday nje umhla ka-16 March izolo bekuyibirthday yami bezu-15 namhlanje zu-16. So ngizamile ukuxhumana nabaphathi bejele khona la eKZN mayelana nalo lolu daba. ngoNkulunkulu ke bangisiza bathi hayi Mpungose mawufuna ukumsiza ubaba wamukelekile ngezandla ezimhlophe ngoba phela into eyenzakalayo ejele correctional service igcina umuntu esuke inkantolo le ithe lo muntu akagcinwe futhi inkantolo mayithi lo muntu mdedele ijele liyamdedela. So ijele lisuke lingazi ukuthi kwenzakalani ecaleni lomuntu ulenzile noma akalenzanga. Abona basebenza ngeorder senkantolo of which ijele noma abaphathi bejele basuke bengekho enkantolo. So lokho ngikucacisa ngoba ngenzela ukuthi kube clear ngoba umunye uzothi hawu labaphathi bejele yini mebengamdedela umkhulu abanawo nabo lawo mandla uyabo. Okwabo ukuthi bathi mayithi inkantolo asikuvalela isikhathi esingaka bazomvalela mayithi hayi inkantolo asikudedele bazokudedela okwabi kona lokho. Kodwa ke ngoNkulunkulu mina ne-department yaka correctional service nje iSouth Africa yonke sisebenzisana kahle kakhulu especially la eKZN abaphathi bonke nje from regional officer o area commissioner o babamakhaya baningi nje bonke sisebenzisana kahle siya understandana nje kakhulu. So ngenxa leso sizathu ke ngike ngagcina sengibaphazamisa bengekho emsebenzini. Ngiyazi ukuthi bengamele ukuthi engabe ngiyabathinta namhlanje kuyiSunday bayihlalele nomndeni yabo kodwa bakwazile ukuthi bangilalele banginike isikhathi base bayanginika ilungelo futhi lokuthi hayi singafika kusasa ejele eMaritzburg siyombona ubaba siqale sithole kahle udaba lwakhe sithatha ama instruction ukuze sokwazi ukuthi simsize siye phambili. Okwamanje ngizoma lapho ke ngicabanga ukuthi iSouth Africa izowathola nje ama update ukuhamba nokuhamba ukuthi ke njengoba sesila yini elandelayo. Ngiyabonga kakhulu bafethu. Angibonge Mpungose, angibonge impela nje siphuma nje emakhaya nathi iSunday ngabe hleli nemndeni yethu wena ngikuvuse ekseni ke wena ulele hotel u6 ekseni ngoba nami ngivuswa yena umfokalanga ovusizwe yabo ngithindele imessage ethi hayi ngithinte Mpungose ngakuphazamisa nje ngixoxele kumama ngoba ngiyasibe usukulini understanding ikuyejele isimo siyisona ibhlungu leSouth Africa bafuneka si understand
singakubukeli kude le nto eyenzeke kumkhulu. Nawe ingakwenzeka le nto ukuthi amadoda angaphansi kwencindezi, abanye abantu besimame sebayisebenzisa njengesikhali esibi into ye-rape ngokufesa iy'nhloso zabo. Ugcine-ke lokho kwenza ukuthi-ke bese kuthi ngempela ama-victims ngempela suke ethinteka kwi-rape, kugcine kungabe kusakholakala nokuthi akwazi ukumeleka ngendlela ngempela. But-ke nazo-ke iy'nkantolo Mpungose, ngicabanga ukuthi le nto mfethu izoba isifundo ngoba ikhesi kamkhulu i-public domain kanje. Njengoba uhulumeni ephasisa umthetho wokuthi abantu ababoshelwa ama-rape kufanele amagama abahanja ophanyeka laphana, kuney'nhlangano advocate ukuthi zenze into enjengaleyo. Bese uyibuza umbuzo ukuthi abantu abanjengomkhulu kanje uma sekuvela ukuthi leli cala abalenzanga, how much ibhadeni ezobuya amakhosi sebezoza ama-civil claims e-Bophi State ukuthi leyo nto ngabe bayibheka labo bantu laba bhadike asazi babekephi bephasa lo mthetho wabo nomongameli nawo awuthatha bangabe bebheka engxenye yesibili ukuthi if ngempela sekugwetshwa abantu aba-wrong siyokwenza kanjani, ukuthi lokho sikuvika kanjani, not ukuthi sivikele abantu abama-rapist but-ke inqwaba isystem yethu ebagwebayo bengazange bawenza ngempela amacala. If isystem ingakwazi ngempela ukuba 100%, therefore ngabe sithi hayi-ke nathi umthetho we are fully supported. But-ke kusasa-ke njengoba sebekile uMpungose siyavuka amabombo-ke siwabheke sekhona ejelekeni omkhulu-ke okuningi sesiyokuthola-ke i-update kusasa sasibeke nomkhulu ukuthi siqala kanjani ikhesi. Mfethu ngiyabonga nje ukuthi-ke sinikele mfethu, yazi ukuthi sisukaphi, yabo abantu abanjengeke sibalahle mfethu, yabo. South Africa siyabonga ukuthi nilikhombisayo ngenza ukuthi ngayikhathi zonke nama-inbox benisinika wona sesizwakela isikhalo senu siphezu kwalo daba. Siyabonga, salahle emakhaya.